Hey hey hey. Buya la. Buya la. Awu hey, yangwenya. Hey wena. Thatha isihlalo awuzosimela sibadala. Ya wena khehla. Yini sithini? Usuyangigadla wena manje. Cha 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 lutho baba ima kancane baba. Wena ngiyakucela ndoda ndini ngiyacela mfethu ukhulume lonke iqiniso njengoba linjalo ngiyacela bhuti. Iqiniso lani? Nona qiniso enginalo mina leli. Ha nkosi yami simakade. Lalela bhuti ufuna ngife mina ufuna ngife. Ufuna kufe ba? Hayi nkosi yami bengeke kuze kufe muntu la mozwa vele wena nje ukhuluma iqiniso ngiyakucela bhuti ngiyacela ukhulume iqiniso bhuti. Eh akho qiniso mina mfethu engilikhulumile mina ngiveze ubufakazi njengomkhwanazi. Hayi bo nkosi yami mkhwanazi ulokhu uzongibula ngiyacela noma uyalazi izulu wena? Hey. Ima. Lalela-ke nakho okuzokwenzeka ngoba mina ngibone bonke ubufakazi. Akulona iqiniso. Caught up between the lining. Uzongiyela ehlathini ubuye nekhanda lemamba emnyama nomsila wakhona kusashisa noma ubuye nomsila webhubesi nawo futhi ngiwufuna usashisa. Ngeke ukubone lokho ngeke ungafa ngeke. Hey, uyakoloza lo. Noma asenze kanje. Uma uhlulwa yilokho, thatha nawo lo 20 rand. Ya. Uyongithengela uphuthu. Ah, Ha! Upho hayi ngeke, ngeke, ngeke. Usangikhumbula Nkosi, usangikhumbula nje. Ah, ah, ungabe uyayibona na, ngabe uyayibona imizamo. Usangikhumbula Nkosi, usangikhumbula nje. Ah, ah, ungabe uyayibona na, ngabe uyayibona imizamo. Usangikhumbula Nkosi, usangikhumbula nje. Ah, ah, ungabe Wami, moya wami ulalela uJesu qha. Hawu, Jojo. Hawu, hawu Letsho. Ah yini waphatha ibhodi yini usuvalileni ngale? Wavala ele kangaka namhlanje kutheni? We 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 Mamdletshe. Ya ya yazi phela kunamakhaza akhona la ngaphandle. Bengithi ngisafuna ukungitshontsha ngiyogqoka ijezi. Hawu yazi ke nawe ukuthi akulona ke iqiniso ke. Awusho, uphi u-Ama vele namhlanje ngangambona nje. Kwenzakalani ngaye? We ya oh we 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 Mamdletshe usambuza nje u-Am phela uyagula endlini. Ngisafuna ukuphuthuma khona ngiyomphekela noma okusasuphana nje okuncane. Oh, ay yazi ukuthi uAmubethe uzongiphekela ke la nakhu ke manje ngiyafica ke akekho ke njengobusho ke kodwa ke ubethe uzongiphekela uphuthi ave ngilambile. Hawu ya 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 ngikhathele, ya angikwazi yazi nokuyiphekela. ma ungabusaqeda we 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 Mamdletshe uyazi ngikhona indawo engiyaziyo la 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 eduze edayisa uphuthu ngizobe sengiphuthuma khona. Oh, imali ngiqale ngibheke la ebhukwini lami ukuthi ikweleti zihamba kanjani khona ngizokubhekela imali. Hayi bo we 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 Mamdletshe yazi ungabusayibheka lo letha imali ngivele ngiphuthume. We Jojo, Hawu angithandi. sikhulekile ekhaya. Ninjani? Hey wena. Ayi. Mamdletshe. Baba. Hayi Mamdletshe ngithi hayi. Angizobonga Mamdletshe ingebe imnandi inkonzo isesekuseni. Hayibo hayibo yazamnandi inkonzo Mamdletshe. Hawu mama mama Mdletshe. Jojo, Jojo, Hawu. kahle ukuphapha kukhulunywa nawe. Akukhulunywa nawe. Khuluma thina. Hawu mama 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 Mdletshe mama mama nake. Wait. Kunento engifuna ukuyi understand la. Wena uthi uvele wakhetha nje ukuhamba uyonika inceku. Hawu we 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 Mamdletshe ubona ukuthi elakhe libusisiwe yini? Hey. Ye wena ngani? Akukhulunywa nawe. Ngicela uvala amadlebe, vala amadlebe futhi. Khuluma thina abantu abadala ke manje. Mamdletshe ngiyawavala. Hey hey. Hey wayilamula hey la ma2K la wakuhlaza la ma2K. Ungasho uzoxhumula uthini ezindabeni zethu. Awu, kodwa nawe ke baba kusuka le kude la usuka khona kini. Uze la, uzela ukuzobonga. Awu, hayi bandla. Ngathi ngiyayisola ke nje ukulandela ibandla lakho. Hayi, ngiyisola impela nje. Wena wena mamdletshe usazongijwayela mina nguwumuntu obongayo kahle kahle yabo. Ubona nje yabo umuntu wenza into encomekayo njenganale yenzakalayo. Ngithi angibonge. Amanga baba lawo, amanga nje, amanga kuhlaza nje lawo. Awuzele nje uzobonga la wena, uzele nayo ikheze yami. Iyona nto oyifunayo le. Ngiyakwazi baba. Ungamemezi lento phambi kwamfana lo nazo ungishayisa ngamahloni. Wena ibeke ukuthi mina ave ngikuthanda nje kodwa wena Dletshu. We baba, uyabona le yami ingamane imilulwembu kunokuthi nginikeze wena. Ngeke uzithole baba. Hawu, mama mama mamdletshe ungixolele bengeke ngikwazi nje ungakuhleki. We George, ngikuthumile mana usukume ngilambile ngifuna ukuthi lami. Mama Sukuma. Umuntu umtshela kahle ukuthi avala amadlebe. Hayibo. Ayihleki kunqoba le ndoda wemfana. Baba, Hawu, kodwa weDletshu. baba, nawe uzongihambela. Ngihambele ngikhathele kabi. Oh, oh, Asikhulekile ekhaya. Hawu hey ntokazi, uyaphila? Wena ngoke namahembe scotch Simpson Brothers. Hawu, kusazana. Ungisuka ngaphi nje kodwa? Ufuna bakuhlaza nje kwisithuko sikaJehova. Ufazi oJehova futhi. Ha, sicefe sodwa. Wena abantu, inhlonipho ayisekho lekhaya. Ayikho le ndlela uthi awusamhloniphi noJesu impela. Imvana uqobo lwayo. Yiphi yona imvana? Le siqhaza nabaqola afana nani. Ufuna umnikelo ngegama lakhe. Hawu ngcono bakashembi la ngoba inkosi yabo bayazi ngamehla abanye. Abanye baba bedlala nabo futhi besakhula. Kanti leyo yona Hayi wena uhlaza wena. Hawu uhlaza. Yazi la ngane abantu mina ngithi ngizokukhalisa sisi. Ngizokukhalisa nje kodwa ngiyabona ukuthi hayi bekufanele babakho bamthuma uphuthu. Hayi. ubani lo uthi umbaba uphuthu emsuka ngapi? We mame, ubhizi wesana nami la akwazi lutho nje. Unawo lokhu kumakhalekhukhwini, ifoni. We mame lutho nje. Usihlama nje ongazi lutho. Izwa nje la ngokuthi abafundisi beyinsuku zokugcina. Wena usongifundisa isigelekeqe nje sathatha ukholo ngento yokuhlala ejele. Ye wena nga, ha wena ngani uhlaza wena ngani wena. Ngiyambona baba ukhetha ngathi wena. Ngeke ngathi asihlalo sathana nje wena ubolile wena ngani uthi ngihambe la. Hamba noma sikinduko zama-70s. Usangikhumbula Nkosi, usangikhumbula nje. Awu ngabe uyayibona na, ngabe uyabona imizamo. Usangikhumbula Nkosi, usangikhumbula nje. Ha hawu yazi wezo mama bengizokubheka la. Uzobheka ba wena xola indini. Ha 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 Ube ha. noshisile lo muzi ubuzobheka ba. Hawu we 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 mama yazi phela sengokwe kwedlule lokho sengikhulile manje ngiyawabona amaphutha ami. Hawu wakhula bo happy birthday. Hawu we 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 mama la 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 lalela azidlala bengizoqinisekisa ukuthi indlu yakini le angeke nje mama isashiswa and akho muntu ozofika la. Imaki uzowenza kanjani lokho? Hawu yazi we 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 mama I'll find a way and futhi ngisazoyihlaziya kahle le ndaba mama sengibuya ukuyothenga uphuthu ngala. Hayibo. Kanini le special kangaka ngophuthu? Nokho nakhuluma ngophuthu. Hawu yazi we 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 mama awukhohlwe yilokho. Mina kahle kahle bengizokutshela wonke umuntu ozofika la egcekeni ezotoyitoya umxoshe usho ukuthi kusho mina megoloza umtshele ukuthi uzodila nami. Wena na. Ha ha. Usuyisiqhoga wena. Hawu we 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 mama yazi phela mama ma sekumele ngilwele mama ngiyakwazi ukuthi ngilwe. Nayi indoda yangishela emva kwakho. Ngithi lapha nagijima okalweni. Mbambeni uyabaleka, uyabaleka. Hayi bo we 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 mnganami usuyagula yini wena? Usuwe wenzani ke manje ngalo mlilo? Akithi phela nini senivele nangiphendula iphisi. Angisakwazi mina ukuhlala nabantu. Sekumele manje kuze ngitshe. Qale ngingene ehlathini ngizingele. Hawu we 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 mnganami. Uyazi lolu daba seluthanda ukuba nzima ngampela. Kodwa-ke mnganami sengiyilungisile leyona. Sengibatshelile phela ukuthi abasuke laphane, otherwise kuzoliwa. Akusheshwe weJojo, akusheshwe kungaze kukhalwe kweminye imizi. Hayi bo, mnganami. Nakini mbala. Hawu, we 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 mnganami, awu ungayenzi nje leyo nto please. Mnganami kodwa u-wrong. Imina lo ofikayo azokubheka lana. Bonke laba abanye bakujikele ngisho indodakazi yakhe imbala. Ungibheka uphetheni esandleni Jojo? Noma ikhona imali? Hawu, we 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 mnganami, iyazi enye inkinga lana, anginayo imali. Ngisathunywe uMamdletshe laphana ukuthi ngiyomthengela uphuthu. Ini? Yebo, yebo, yebo. Mnganami, wangidonsa ngendlebe manje. Ngikudonsa ngendlebe phela ukuze wazi ukuthi ungaphindi uzibandakanye nophuthu. Luyingozi eMzansi kulezi zinsuku. Hayibo. Kanti yini inkinga ngophuthu? Yewena, ngithi mina kuwena ungaphindi uvume ukuthunya uphuthu. Umuntu mekuthuma uphuthu ithi cha, sizwa? Hawu, we we mnganami uphuthu. Ngathi uphuthu. Ayi, we we mnganami athi ngihambe. Uphuthu. Ubomthuma uphuthu. Oh yeah.